Kodwa lo mama, hawe ma, waye yazi ukuthi izinto zazohamba like ngendlela ehluke kanjani kube wamtshela nje kwasekuqaleni, amnikeze nje kahle imali ilo ikhadi ezandleni ukuthi imi lokhane elishutheka komabhayibheli. Hawu, hayi lo mama shame hayi. Ayangihlekisa leya phansi ukuthi hawu, hayi shame hayi. Umuntu bekunikeza imali akamnike nje umuntu kahle esandleni ukuthi mina imali, hhayi lokhane ngizama ukuba mysterious, yibo. Koda-ke shuthi usenayo-ke imali. Kudlule 2 years khona nje amantombazane awuthiwa ayawokha ayongena endlini. Kanti cabanga umuzi wakhe, usenemoto, ingane yakhe nje Nkosi yami isikhulile nayi laphaya.